Sanibonani, igama lami uLakhi Inkosi, omunye wabasakazi bokhozi. Ngihlala nani ekseni ngomgqibelo kuhle kwethu ngamasonto engasoze zabona ingcwenge ebusuku kuze kushaya u12 uzwale ngamarasta. Sithindeke kakhulu namanje kusenzima ukukholwa ukuhamba kanje nje emhlabeni. Unjinji ke ufike la emsebenzini sengivele sengikhona efika as a technical producer. Engingakusho njengonjinji ukuthi unjinji ubengena umuntu ohambe egaxela ezintweni eziningi udala ukuthi mhlamba akasazwani nomuntu ngenxa yezathu ezithile. Ube umuntu okhonze kakhulu ukuhleka. Mayefika nje ahleke yabhodle ngezwi lakhe. Ngibe omunye kwabantu abane noma ngizothi inhlanhla noma ibhadi ukuthi ngithola ithuba lokuchitha naye isikhathi esiningi kakhulu njengoba beku December nje. Wazi wahamba nami sayofika ekhaya ngintroduce emndenini wakhe. Saxoxa kakhulu ngemisebenzi nangezinye izinto. Angazange ukuthi ukusondela kwami kuye kanti kusho ukuthi vele sokuthi isikhathi sakhe sesiphelile emhlabeni. Sifisa ukuthi kubalaleli bahlale naye, ngiyazi ukuthi bengasekho la ekhaya kodwa ubezwakala kakhulu kuma promo. Sifisa ukuthi kubalaleli bebemthanda njengoba nathi besimthanda, izwi lakhe eliunique ebelikhona, silahlekele sonke ngendlela okufanayo. Umndeni wakhe, abantwana bakhe kubhlungu kakhulu ushiya ingane esencane unjinji, kodwa ke sizothina uma kuyintando kaNkuluNkulu siyaniduduza nathi futhi sicela ukuthi siduduzeke. Uma umuntu uNkulunkulu ebonile ukuthi sokufika isikhathi akekho ngamendleleni yakhe, usho njalo uJobe athi sengiyazi ukuthi icebo lakho lingevinjwa umuntu, okwethu ukuthi sifuna icebo likaNkuluNkulu. Ngiyabonga kakhulu.